kanjani ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu sesifikile nakweyakho impilo. Mangabe unga-understand lithi iBhayibheli bheka isitha ngoba sona siyasazi isikhathi sikaNkulunkulu. Ngamanye amazwi ngizothi kini uma ubona uhlaselwa yazi ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu sisondele. Uyedwa umuntu ongasigeji isikhathi sikaNkulunkulu uSathane nje kuphela. Mayesebona uSathane ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu sisondele naye uyasondela. Uzothi kini namhlanje ake sibhekele ukwenza kwesitha. Number 2, cela uqhubeke mama ugcina ufunde. Wathi unina ezinqekweni naye kuphi akusho kini anokwenza. Sicedile mama. Sicedile. Uthi Jesu isikhathi sami asikafiki. Uyasuka lo mama. Azwile ukuthi Jesu uthi isikhathi akusiso. Uyafulathela. Ithi iBhayibheli waqonda kulaba kade benziwa yini noma mhlambe banikeza abantu waya kubo wathi mayefika kubo wema phambi kwabo. Ithi iBhayibheli wabatshela wathi lalela mayesefikile yonke into ayishoyo anoyenza. Zimbili into engizokhuluma ngazo. Simele isikhathi sokusaNkulunkulu. Number 2 ngizothi asigcine izwi lakhe. Ngoba mayeseshilo yena asokwenza konke lekakushilo. Into eyenza iwayini lesibili libonakale akusikhona ukuthi ngoba bekazokwenza kodwa ingoba babese bagcina konke akushoyo. Ngasengasiwayini alikho ngaphandle kwama-grapes. Ngoba understanding yabantu iwayini lapheki kungekho ama-grapes. Ngithi mangibuka i-process ethathwayo uma kwenziwa iwayini ngithole ngimangele ukuthi kanti kudlulwa ey'ntweni ey'ningi kangaka. Ngithi mangiyifunda le information yathi in order ukuze kube khona iwayini kufanele kube ne-step sokuqala. I-step sokuqala it's harvesting. Ngamanye amazwi i-step sokuhamba kukhiwe lama-grapes from esihlahleni. Ngabuka ngathi 1 i-step uNkulunkulu uJesu asijampile. Ngaya ku-number 2 yathi step number 2 yathi crushing. Kunale step la kufanele ama-grapes acrushwe khona ukuze azokwazi ukukhipha ijuice. Ngaqhubeka ngathi step number 2 uJesu asijampile kule information. Step number 3 yathi fermentation. Sikhuluma isiNgisi. Yathi fermentation. Ngamanye amazwi isikhathi sala bayenza khona ukuthi ivuthwe kahle. Bayayifermenta bayibeka endaweni eshisayo ukuze izokwazi ukuvuthwa kahle. Ngathi step number 3 uJesu asijampile. Yaya ku number 4 yathi pressing. Bayifaka ku wine press. Okusho ukuthi lezinto beyishiwe ngaphakathi ziyakhanywa ziqindezelwe ukuze zizodedela lokumnandi obusekugcineni. Ungabona ngathi this is another step uJesu asijampile. Yathi number 5 yathi clarification. Ila manje sekuklinwa khona kukhishwa le-excess, kukhishwa lezinto ey'sele kuzokwazi ukusala ile amanzi noma mhlawumbe iwayini elibonakalayo. Ngabona ukuthi uJesu usijampile naleso step. Athi step number 6 aging. Balibamba balifake kumabhero lihlala isikhathi iminyaka ukuze lizokwazi ukumathora. Ngamanye amazwi iwayini alibi mnandi futhi alidaki lingakabekwa isikhathi eside. Kodwa la sifunda khona kwadingakala nje ukuthi bathathe amanzi bawafake ngaphakathi kwemigomo ebese yena uyabanikeza ukuthi abahambe bayotastisa lo otaste amawayini. Step number 7. Bottling. So we start so ukuthi balikhiphe
balithele ngaphakathi kwamabhodlela alikaze laseva ngaphambilini lingakazi lihamba wonke nama processes ngoba yena mayisefikile uyakwazi ukushintsha izinto ebekade kuthiwa ngeke zenzeke mayisefikile uyakwazi ukufika phayini kuthiwa